Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena leli khasi, siyacela ubocofa ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba sinjalo. Sisaqhubeka-ke isigaba sesibili somlando kamongameli we-MK Party uJacob Zuma. Lapho-ke okwakunempi eyayiseNamibia lapho ehlanganise khona amasosha omkhonto wesizwe kanye namasosha aseNamibia elwa kanye namaBhunu. Ake ngingayixoxi-ke mina. Nangu-ke ingqalabutho ye-MK military iqhubeka nokuyilanda indaba. Awuyizwe. Athi amaBhunu mayesebona ukuthi ngo-1988 kwaba khona impi eyabankulu kabi. Niyikhumbula impi eyayihlanganisa amasosha omkhonto wesizwe nawo wonke lamasosha esengiwabalile, eyayilwa eNamibia, ilwa namaBhunu okwakuthiwa iQuito Carnival. Lapha amaBhunu ase-South Africa athi ezohlasela kanti atraphiwe. Lapho esasilekelelwa khona amasosha ase-Cuba ayelekelelana nawo wonke lamasosha esengiwabalile. Kwabanjwa lapho inqwaba yamasosha amaBhunu. Kwaba khona isikhalo esikhulu komama abazali amasosha amaBhunu ukuthi ingane zabo ziyaphela emngceleni. Aqala amaBhunu abaleke emngceleni manje. Ukhona nje iBhunu ababethi uBruce elalilid i-organization yayithi phansi ngokuya emngceleni abafana bamaBhunu. Sikhule lapha abafana bamaBhunu bephoqelekile ukuya emngceleni. Abantu abamnyama bebeyijoyinela ngokuthanda. Emva kwaleyo mpi leyo mpi iyona eyakhulula i-South West Africa le jike yaba yiNamibia kaSamnoyoma. Babona Semnojoma, babona belungu ukuthi hey, sokusela iSouth Africa yodwa. Hayi, akuyiwe engxoxweni. Uma kungenzeka kwaseMozambique ukuthi abantu abamnyama besishaye besijahe njengaseMozambique, kusho ukuthi thina sinazo akho lapho esoya khona. Kwase kuhlangana amazwe amakhulu, iMerika neBrithani neSoviet Union, iRussia kuseyiSoviet Union, ukuthi akuhlale phansi kube nezingxoxo. Kwathi kulezo ingxoxo kwavunyelwana ukuthi zonke iy'mboshwa zepolitiki ayikhululeke, wonke amaqembu alwela inkululeko akhululeke kuzoxoxwa. Yikho-ke kwaba nalento kwakuthiwa i-World Trade Center Agreement. Lapho kwaba nezingxoxo zase-World Center, abuye amaqembu, baphuma oMandela ejele kwazokhululekwa, kwazokhulunywa ngenkululeko. Lokho kwalidishela ekutheni ngo-1994 ngoba uChris Hani phela bambulale ngo-93, nalapho ngitshela ngelinye ibanga ukuthi wafa kanjani. Wabuya kwathi ngo-1994 sathola ithuba lokuthi ngomhla ka-27 April sivotele ukuthi umuntu omnyama usenelungelo lokuvota. Zaqhuba izinto. uJacob Zuma njalo abakamxolile abelungu ngesizathu sokuthi sebembulela uChris Hani abebemfuna kakhulu, sokusela uJacob Zuma yedwa manje. Yikho uJacob Zuma kwathi ngo-95 masiqeda nje ukuthola inkululeko, baqala bambeka icala ley'khali ukuthi yena wazama ukugwazelwa ngo-500,000. Ngaleso sikhathi uJacob Zuma wela KwaZulu Natal. Ikhali kwakuwuMandela noThabo Mbeki noJoe Mdise noFana Hlongwane ababenegotiate indaba yekhali le phezulu ukuthi iSouth Africa ithenge ikhali. Khuluma nsizwa, ngiyabona ufuna ukuthi leli icala lisekhona manje elika-1995. Bala ukuthi iminyaka emingaki leyo. Umuntu ozalwe ngo-1995 uganiwe namhlanje uney'ngane. Alikaze lihlale enkantolo njengamanje uzubona ukuthi linenhlesa yezepolitiki. Namanje usalaqhuba, usalihamba enkantolo uJacob Zuma. Umbuzo uthi kwakungenzeka kanjani ukuthi iSouth Africa ingaka, kusuke nje indoda eyodwa eyayingaphethe ngishizwe ngaleso sikhathi. Kube yiyo iyayingekho namhla kuthengwa ikhali. Kube yiyo okuthiwa i-corrupt yatshontsha imali yezikhali. Kungashiwo futhi ukuthi ubani okhonondayo nokhomplainile ukuthi uJacob Zuma wantshontsha imali engaka. Kwathiwa nje usolakele ukuthi wazama ukugwazelwa ngo-500,000. Ngizama ukuthi-ke isizathu kwakungeyikho ukuthi ngoba wazama ukugwazela. Isizathu ukuthi ngoba amaBhunu ayesambeka umkhosi ukuthi wena njalo wasibulala emngceleni, siyokuthola. Ningalibali ukuthi yonke leminyaka abelungu babe ney'mpimpi zabo ezazikhona ngaphakathi kwa-ANC ezayihleli ezinye zikwi-leadership. Zaziwatshela amaBhunu ukuthi wena obani nobani abantu okuyibona abayingozi kakhulu.
uChris Hani omunye wabo, Jacob Zuma omunye wabo, Oliver Tambo omunye wabo. Yikho-ke Oliver Tambo noChris Hani noJacob Zuma namhlanje amabhunu asabazonda ngoba baba amalungu omkhonto wesizwe lowakudala belwela iqiniso lokuthi bona bakhulula umuntu omnyama. Kwaze kwafika ekutheni kuJacob Zuma kuyawahamba lamacala. 95 wabekwa icala leyikhaya. Nje bhidibhidi sasanda kulibeka icala leyikhaya wabeka icala lokudlwengula. Unentombazana akathandana nayo yalapha kwaMasho kwakuthiwa uKhwezi. Kwaqanjwa amanga kwathiwa umntana omncane ngiyamazi uKhwezi mina ngambona eZimbabwe. Kwakuyingigidla nje nithi amasiniya nina abafana eyayithandanela naye beyijolela. Yahamba yayomvakashela emzini wakhe eseGoli uZuma eseyisekela mengameli we-ANC, eyisekela mengameli wezwe. Iminyaka besebenza noThabo Mbeki. Thabo Mbeki ongazange-ke azabalaza. Owathi uJacob Zuma lesikhathi benoChris Hani besemngceleni belwa bona, yena wayefunda eLondon yena. Kodwa kuthe mebuya-ke baba ngoba kwakungaxatshene bezwana noJacob Zuma uThabo Mbeki. Kanti uThabo Mbeki usenento yokuthi sonke leso sikhathi leso siyasola sinayo ubufakazi. Abanye babantu laba okuthiwa i-ANC yayinazi impimpi ezayibheka abantu abathile ngaphakathi kwe-ANC. Ngoba namhlanje akakwazi ukuchaza ukuthi yini eyamxabanisa noJacob Zuma ezithi uyamxosha nje emva kokuthi uThabo Mbeki umengameli uJacob Zuma ewudeputy. Akakwazanga ukusichazela kodwa wathi uyamxosha ngoba uShabir Shaik wayumngani kaZuma. Awukwazi ukungixoshela umngani wami. Lingekho icala elithi uZuma uyathinteka ezikhaleni. Njengoba washo uBulelani Ngcubo wathi ukhona ubufakazi kodwa ubufakazi obukhona ngeke uze ubuwine kwi-court of law. Okusho ukuthi nje inzwa bethi hearsay ngoZuma ayikho into ebambekayo. Lahamba-ke lamacala kaZuma le rape wafika uJudge Van der Merwe wabona le ntombazane iqamba amanga ithengiwe. Sokuvela enkantolo ukuthi intombazane ithe meyiqeda ukudlwengulwa imithi idlwengulwa uZuma iyafika kwakhe ekuseni yahlala izinsuku ezintathu. Kwelesine yadla ibreakfast yaqeda lapho yavuka yayogeza yahamba yohlangana noRonnie Kasrils noThabo Mbeki yahlangana noTerrell Kota yayoreport ukuthi uZuma uyidlwengulile. Umbuzo uthi engathandana nomuntu e-exile kuze kuvula umlomo i-ANC beze bethi mase befika la ekhaya besiyamdlwengula ngoba kwenzeke njani bengakahlukani. Walibona uJudge Van der Merwe locala ukuthi alikho kupheka Zuma. Yini uZuma basamzondele leyanto yokuthi wayephunyuka kube emphethe nangaliza ikhathi kusalile. Kwazofika isikhathi sokuthi-ke uyaluwina lelo cala. Leli khali ke selichithwe kaningi libhekile. Lokhu livuswa lichithwa livuswa lichithwa. Kuthe kusenjalo kuze ePolokwane. Wacaca ukuthi abantu be-ANC bambona ukuthi uThabo Mbeki impimpi. Esefuna ihlandla lesithathu. Efuna ukubeka umkaNgcuka umlambo Ngcuka ukuthi kube uyophathayo makuwukuthi uJacob Zuma nje uzosuka. Bathi abantu sithini isizathu esenza ungamfuni uJacob Zuma kasho. Umxosheleni akasho. Bathi abantu kulungile ungamxosha ekutheni beyisekela mengameli welezwe uJacob Zuma. Kodwa ngeke umxoshe ekutheni beyisekela mengameli e-ANC. Siyaya ngo-2007 ePolokwane kwi-conference. Bathi abantu mangithi abantu ngisho sonke-ke namasosha amadala omkhonto sathi wena Zuma stand against uThabo Mbeki. Sifuna umqumbe phansi uphathe kube umengameli. Wathi uyagoloza wathi wakhumbula phela ukuthi wena uyilungu lomkhonto wesizwe lo wathi uzokhulula abantu abamnyama. OThabo Mbeki njengoba kuphethe bona nje baphethe ukuthi umnotho mawuye ezandleni zalento okuthiwa i-white monopoly capital. Kufuneka umnotho uye ezandleni zabamhlophe lento enziwa uCyril Ramaphosa manje. Lona uCyril Ramaphosa ongenamlando wokuzabalaza akaze boshwe akaze e-exile akaze beyilungu lalo lesodwa istructure se-ANC emzabalazweni kodwa namhlanje uphethe. Ngiyonitshela ngelinye ilanga ukuthi kwakwenze njani engekho wanyuka kanjani ezifike lapho. Soyixoxa ngelinye ilanga.
Wafika-ke uma efika ePolokwane-ke wangena uZuma waqumba phansi uThabo Mbeki. Akaze exoleke uThabo Mbeki. Yikho nje noma eyibona i-ANC ukuthi iyabheda, i-corrupt, behambe eshumayela ivangeli lokuthi uZuma o-corrupt. Wathi noma seyephumile uZuma uhulumeni njengoba nimazi ukuthi akasekho uhulumeni and wayekade ecoshwe uThabo Mbeki ephumile. Iyaqhubeka ne-corruption i-ANC. Kwaze kwahamba kwaze wafika ekutheni i-ANC nobe sebekwa amacala uZuma si-fast forward nje masinyane la wathi ngo-2012 elokunganeni eMangaung kwi-conference kwafika oHalimo Mntlante nabo abanomlando wabo ukuthi abazange bebe yima-members e-ANC bahlangana bonke no-Paul Mashatile belwela ukuthi uZuma akaphume noma akaboshwe. Waphinde wawina uZuma eMangaung. Wacaca ukuthi iqala phansi lento ukuthi kwakuvuswe ilokungana icala leyikhaya. Lithe savuswa kunjalo kwavela into okuthiwa ama-spy tape.